uHoseya wokuqala. Izwi likaJehova elafika kuHoseya indodana kaBeri ezinsukwini zawo Uziya, noJothamu, no-Ahazi, noHezekiya, amakhosi akwaJuda, nasezinsukwini zikaJerobhowamu indodana kaJowashi, inkosi yakwa-Israyeli. Lapho uJehova eqala ukukhuluma ngoHoseya, uJehova wathi kuHoseya, "Hamba uzithathele umfazi ophingayo nabantwana bophingayo, ngokuba izwe liyaphinga nokuphinga ngokungamlandeli uJehova." Wayesehamba, wathatha uGomere indodakazi kaDibilayimi, wakhulelwa, wamzalela indodana. UJehova wathi kuye, "Qamba igama layo ngokuthi uJizreyeli, ngokuba kusezakuba yisikhashana ngize ngiphindisele igazi likaJizreyeli phezu kwendlu kaJehu, ngiqede umbuso wendlu ka-Israyeli. Kuyakuthi ngalolo suku ngaphule umnsalo ka-Israyeli esigodini saseJizreyeli." Wabuye wakhulelwa, wazala indodakazi. Wayesethi uJehova kuye, "Qamba igama layo ngokuthi uLo-Ruhama, ngokuba angisayi kuyihawukela indlu yakwa-Israyeli ukuba ngibathethelele. Kepha indlu yakwaJuda ngiyakuyihawukela, ngibasindise ngoJehova uNkulunkulu wabo, ngingabasindisi ngomnsalo, nangenkemba, nangokulwa, nangamahashi, nangabamahashi." Esemlumulile uLo-Ruhama, wakhulelwa, wazala indodana. Wayesethi uJehova, "Qamba igama layo ngokuthi uLo-Ami, ngokuba anisibo abantu bami, mina angiyikuba nguNkulunkulu wenu. Nokho umumo wabantwana bakwa-Israyeli uyakuba ngangesihlabathi solwandle esingenakulinganiswa, singenakubalwa, kuyakuthi esikhundleni sokuba kuthiwe kubo, anisibo abantu bami, kuthiwe kubo, ningamadodana kaNkulunkulu ophilayo. Abantwana bakwaJuda nabantwana bakwa-Israyeli bayakubuthana ndawonye, bazimisele inhloko ibe nye, bakhuphuke ezweni, ngokuba luyakuba lukhulu usuku lukaJizreyeli.